Sithembile ungifundele uverse 20, Galatians chapter 2 verse 20. Kulamasonto adlule siqale nani sakhuluma indaba yokuyilungiselela ukumuva. Sakhuluma indaba ukuthi sonke asiswitche on sibe ready ukumuva. Yafika iconference yethu kwakhulunywa labazalwane kakhulu. Hallelujah. Kukhulunywa kakhulu la kulezi insuku esiphuma kuzo. Ngiyazi ukuthi wonke umuntu okade lalela intshumayelo eyikhona kule ndawo ubeba nayo into yokuyimisela enhlizweni yakhe ukuthi kulonyaka noma kulesi sikhathi samanje angihlali ngiyamuva. Sanibonani bazalwane? Simuva kweyikamoya, simuva empilweni, simuva kuzona zonke inhlaka zempilo. Sanibonani bazalwane? Ngoba kufunakala umuntu amendawonye. Ngicabanga ukuthi into enkulu ekukhulunywe ngayo kulezi insuku cishe first 3 days abashumayeli bethu bebestike kakhulu ekubalekeni kwezwi. Sanibonani bazalwane? Ukubaluleka kwezwi. uBishop Thwala Mayelana uthi igcwala izwi ukuze noma ngabe isitha siyafika kodwa uphendule ngokuthi kulotshiwe. Awusanibonani bazalwane? Ngiyacabanga ukuthi ngathi bayazi ukuthi izwi likaNkuluNkulu enye yama pillars ethu njengebandla iArk Fellowship Center International. Futhi eliphezulu kakhulu ngoba kubalekile singabi abazalwana abahambe bezwa ngabantu izinto kodwa sibe abazalwana abalalela izwi likaNkuluNkulu. Ngoba masilalela izwi likaNkuluNkulu silalela ukukhuluma kwakhe mase senza lona. Futhi sanibonani bazalwane? Wafika ubaba umpostoli uDlomo wakhuluma indaba enkulu kakhulu. Wathi sesihlala isikhathi eside kule ntaba. Wathi asinyakaze, wathi asimuve. Awusanibonani bazalwane? Wakhuluma indaba yezwi likaNkuluNkulu. Akwangaphelela lapho. Kwafika ubaba uProfeti uMsimanga. Wakhuluma indaba enkulu kakhulu. Wathi yiba izwi, wathi lidle izwi, ulidle izwi usuke wena. Izwi la livela izwi kaNkuluNkulu lihamba lodwa. Kusuka umuntu kuvela izwi kaNkuluNkulu. Awusanibonani bazalwane? Ngoba makukhona umuntu uthi umfundisi uthe kodwa makukhona izwi kaNkuluNkulu uthi izwi lithe. Wakhuluma indaba enkulu kakhulu. Wathi kukhona abanye abathi alibasebenzelanga izwi ngoba belingaxutshwanga nokholwa. Wayishifta indaba wangena ekukholweni. Wathi kubalekile ukuthi sihambe ngokukholwa. Sathi kunjalo kwafika awubhishopi uMthweni wakhuluma indaba enkulu kakhulu. Wathi noma ingakhona izinto ezikhona nabantu abahlakaniphile nabenza izinto kodwa kunoNkulunkulu ezulwini ukuthi njengoba sila sikholwa simelwe ezulwini. Hallelujah. Simelwe ezulwini kunoNkulunkulu ezulwini. Masihamba asihambe sazi ukuthi kunoNkulunkulu ezulwini. Akwafika ikhehla lami, kwafika uBishop uDlamini. Mayefika uBishop uDlamini wathi asiwelele ngaphesheya. Wathi izwi likaNkuluNkulu libaluleke kakhulu ngoba uma uNkulunkulu kuyena okhona la okhona ngisho ivunguvungu zingaqhamuka kodwa uma kuyizwi lakhe lithi asiwelele ngaphesheya sizofika ngaphesheya. Hayi bazalwane, mina ngigcwele bazalwane. Ngikhathele kule insuku, ngikhathele kodwa ekukhathaleni kwami umoya wona uyavuma, wona ujabule ngenxa ye ayikhulekele le conference bazalwane. Ikhulekelwe kakhulu endenye izinto ebesikhulekela ukuthi message abeza nayo abashumayeli bethu akube imessage ezohlangabezana nezidingo zethu. Hallelujah. So simuvile bazalwane. Simuvile, sishintshile. Asafani nakuqala. Hallelujah. Fundele Sithembile verse 20.
lithi iBhayibheli akuseyimi ophilayo. Sanibonani bazalwane. Mhlawumbe before iconference move to another level bekusaphila wena. Kodwa ngendlela esesimove ngayo akusaphili thina. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli akuseyimi ophilayo. Mase lithi nalokhu kuphile ngikuphilayo ngikuphila ngokukholwa. Ngiphila by faith. Nikhona bazalwane. Niyazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uma umzalwane usindisiwe yiba umzalwane ophila by faith. Hayi bazalwane. Yiba umzalwane ophila by faith. Anikho namhlanje. Yiba umzalwane ophila ngokukholwa. Uma ukukholwa kungekho uzophelela endleleni. Hallelujah. Uma ungenako ukukholwa uzophelela endleleni. Lithi iBhayibheli khona indoda lapha yakuGenesis chapter 11 eyake yaphila le ndoda igama layo uThera. Yaphila le ndoda lithi iBhayibheli yathatha idecision ukuthi yasuka iyahamba iye endaweni ekuthiwa iKhanani. Awifunde sithembile ngoba bazothi niqamba manga. Genesis chapter 11 awungiqalele from verse 27. Twenty-nine. Lithi iBhayibheli le ndoda ithatha bonke laba bantu ilibangisa endaweni ekuthiwa iseKhanani. But lithi iBhayibheli endleleni ngesikhathi ebathathile hamba nabo wahlangana nenye indawo ekuthiwa iHarana. Nikhona abazalwane. Lithi wafike wakha khona. Lo muntu uthatha isinqumo esihle kabi sokumuva lapha eUri la ahlala khona. Nikhona abazalwane. Walibangisa endaweni right okuyindawo iKhanani. And ngiyacabanga ukuthi nalokho kumuva kwakhe I don't think ukuthi kwakuyena lo owayesuke lapha yane Uri. Ngiyakholela ukuthi kwakuuNkulunkulu uqobo lwakhe owayemsuse Uri embhekise eKhanani because later simbona uNkulunkulu esesusa indodana yakhe uAbraham emqhubekisa ethi akaye khona eKhanani. Sanibonani bazalwane. Ngoba khona kwesinye isikhathi la osuka khona endaweni ube nenhloso yokuya endaweni kodwa ugcina ungasafikanga la ofuna ukuthi ufike khona ngoba usufike waba comfortable endaweni la ongahlosile ukuthi uye khona. Nikhona abazalwane. Ngiyayithanda indaba yakhe uThera ukuthi uyimiselile ukusuka eUri. Le ndawo yaseUri indawo eyaziwa kakhulu ngendawo yokukhonza izithixo. Bebekhonza ilanga, bebekhonza inyanga, bebekholelwa kakhulu ezithixweni. Uma esuka uThera ngiyakholwa ukuthi benenhloso yokuyoqala kabusha, yokuyoqala impilo kabusha futhi nendawo eyakuyona wayeyazi ukuthi uya eKhanani. Kodwa lithi iBhayibheli wafika endaweni ekuthiwa iHarana wayithanda. Akubhaliwe la ukuthi wayithanda kodwa ngiyakholela ukuthi wayithanda because mawunyuka uya ngenhla. Hallelujah. Before lama verse esiwafundayo siyathola ukuthi wayenendodana. Le ndodana igama layo wayeyiqambe ngoHarana. Nikhona abazalwane. Awukwazi uqamba ingane yakho ngento ongayithandi. Uma kuthi uthatha uhambo usuka la ulibangise eGoli. Hallelujah. Ulibangise eGoli ufike eHarrismith ufike wakhe khona.
kanti nengane yakho wayiqamba ukuthi uHarry Smith. Hayi ngeke bazalwane. Kusho ukuthi le Harry Smith vele uyayithanda. Ngiyacabanga ukuthi uThera wafika kule ndawo ekuthiwa iHarana, wafika kuyona kanti uyayithanda, mhlambe wayesenawo amandla okuqhubeka aye eKhanani, kodwa lithi iBhayibheli wafike wakha khona. Angikwazi wena ukuthi njengoba kumove nje kuthiwa siyamove, ngiyazi ukuthi njengoba uhleli labo unayo inhloso ngempilo yakho ukuthi mawusuka la ekade ukhona ulibangisephi, kodwa kuyenzeka ufike endaweni ozoba comfortable kuyona. Indlela enengibuka kabi ngayo. Haleluya. Kuthiwani? Wavele wafika uThera wafa, wafela endaweni ekade engahlosile ukuya kuyo. Bangakanani abantu abafikayo ngesikhathi befike ekukholweni babe abantu abayimisela ukuthi ngizokholwa. Kodwa maye sefike ekukholweni avela afica amahlebisi akhona ekukholweni naye agcina esehleba. Agcina comfortable ekubeni ihlebisi engasazofika la abehlosa ukuthi aye khona. Ngesikhathi eqala ekholwa esindiswa wayehamba ebheka umenzi umakhiwa umuzi, umenzi umakhiwayo nomenzi wawo uJehova. Kodwa endleleni wagcina sebheka izinto ezenziwa abantu esontweni. Nikhona abazalwane? Ayithola umuntu comfortable endaweni ebengahlosile ukuthi aye kuyo. Lithi iBhayibheli wafike wafa, wafela khona. Nginayo into ethi uThera wayengenayo ifaith yokuthi imdlulise la asekhona manje eHarana ukuze afinyelele la afuna ukuya khona eKhanani. That is why uNkulunkulu ebuye yakwindodana yakhe ku chapter 12. Eya kuAbraham ethi Abraham phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho, ngoba uNkulunkulu wayazi kahle kamhlophe ukuthi la asehleli khona akukhona la ekufanele ngabe ukhona. Hallelujah. Futhi uAbraham bengafanele dependele, hallelujah, la abekwe khona uyise obeyisahluleki. Nikhona abazalwane? Phela uyise akafikanga la ekufanele afike khona. And kubalekile ma umzalwane usindisiwe ungadependeli kumuntu kodwa udependele kuNkulunkulu. Ungadependeli ngisho na kumfundisi kodwa udependele kuNkulunkulu. Ngoba ifaith yomuntu yakhiwa ukwazi ukuthi mukhulu ongakuwe kunalo sezweni. Ukukholwa komuntu kwaziwa ukwazi ukuthi kukhona uNkulunkulu noNkulunkulu. Iyona nto yakhe ifaith ukuthi noma ngabe zingafika ivunguvungu semkhunjini kodwa ukhona uKristu la. Hallelujah. Nikhona abazalwane? Ingakho uNkulunkulu mesefika ethi Abraham phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho. Kwaqala into ebesingayazi le faith. Ngoba ubaba wefaith, ubaba wokholwa kahle kahle uAbraham, siyezwana abazalwane, owalandela uNkulunkulu engazi nokuthi kiwapi. At least uThera wayazi ukuthi yena uphuma uRi uye eKhanani. Kodwa uma uNkulunkulu efika kuAbraham uthi phuma ezweni lakini uye endaweni engizokukhombisa yona. Because ifaith bazalwane ithi njengoba asazi, njengoba sihamba asazi, kodwa lo osithathile nesihamba naye uyazi yena. Nikhona abazalwane? Ifaith yenza ukuthi uthembe ngento ongayiboni, uthembe lo okumnikazi, haleluya, wezethembiso zonke okuNkulunkulu. Wahamba. Ibhlungu indaba kaAbraham ngoba naye mesehamba uhamba nabantu. Ngiyacabanga ukuthi endleleni mhlambe babehamba bembuze bethi siyapi. Haleluya. Baba Abraham siyapi? Athi nama ngazi. Why uthi asihambe? Cha khona oshilo ubani yena naye akumazi. No, ifaith bazalwane dangerous ifaith kubantu abakusurroundile, because wenza izinto nawe ongazazi nabo mabekubuza ngisho impendulo awunayo. Ifaith ithi ngiyanikela, ngithatha umnikelo wami ngiyanikela, abakusurroundile bathi ma baba sizodlani sizophila ngani la ekhaya namanga.
Because iBhayibheli lithi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Olungileyo uza kuphila ngokukholwa. And indaba yefaith ayichazeki kumuntu ongenayo ifaith. Indaba yefaith ithi senza izinto kwangqondo yakho kwesinye isikhathi ithi mayihlanganisa lento imath ingaphumi. Ngoba sinokukholwa and isikholwa uNkulunkulu. Hebrews chapter 11 verse 6. Sinokukholwa futhi sikholwa nguNkulunkulu. Ngizothi kuwena namhlanje ngisho ngabakhona iconference kuthiwa siyamuva. Ngisho ungayibona mntaka baba ukuthi umuvile. Kodwa ukumuva kwakho ungasuphelele eHarana mawungenayo ifaith. Ungasuphelele endaweni ongaqondile ukuhlala kuyo mawungenayo ifaith. Uyakudinga ukukholwa ukuze uhambe ngokukholwa ungahambi ngokubona. Verse 6. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngisho sekuthiwa uyathanda awuthandi, ngisho kuthiwa ungenza izinto ezinkulu kangakanani, kodwa ngaphandle kokukholwa lithi iBhayibheli akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Awumthinta umakhelwane unako yini ukukholwa makhe. Angikuzwa kahle la eduze kwami makhe, angikuzwa kahle. Lithini isithembile? Lithi iBhayibheli ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona. Ngiyizwa indaba bazalwane. Ngokuba ozayo kuNkulunkulu njengoba sizile kuNkulunkulu lithi simele ukukholwa ukuthi ukhona. Lithi ngokuba ozayo njengoba sizile kuNkulunkulu siphoqelekile ukukholwa ukuthi ukhona. Awesilungu athi he exists. Ngamazwi uyaphila. Mangakanani amakholwa asindisiwe mayeseshawa izinto ayibuza ukuthi yena uNkulunkulu ukhona yini. Ngoba lithi iBhayibheli ozayo umelwe ukukholwa ukuthi ukhona. Noma ngiyamthanda uAbraham noma wayekade ekhonza ilanga nenyanga kodwa uNkulunkulu mayiseze kuye wakhuluma kuye wakholwa ukuthi lo muntu okhuluma nami ukhona. Lo muntu okhuluma nami uyaphila. Bazalwana ake kwanda abantu abazokholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu uyaphila. Izimo masazikushaya kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngiyawathanda lamadoda ayahamba noJesu esikebheni ngoba mase kuvela ivunguvungu akhumbula ukuthi ukhona. Haleluya. Athi omunye umhlabeleli sasuhlabelela kudala athi useceleni eduze nami. Ebheka njalo ukuhamba ukhona bazalwane. uNkulunkulu ukhona. Kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngisho ungabona engathi abanye abantu baphumelela eduze kwakho wena awuphumeleli kodwa kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Haleluya. Kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ukukholwa kwakho akuzoya ndawo mawungakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Sehlelwa yinkinga kanjena yena lo uNkulunkulu ukho cha mzalwane kholwa. Noma ngeke ngaphoxeka abazalwane ngabezwa abazalwane mase bese inkingeni uza umuntu ezibuza ke ngabe lo uNkulunkulu ukhona ngeke ngababona ngalaba ngabezwa ngalaba bethi yena lo uma lo uNkulunkulu ekhona indaba evumela ukuthi kube nje kodwa mawazi ukuthi uNkulunkulu ukhona lithi zikaNkulunkulu ngisho inhlupheko zalesi sikhathi ayinakulinganiswa awusanibonani bazalwane ngoba yena uNkulunkulu ukhona mase lithini futhi uNkulunkulu ungumvuzi walabo abamfuna. Hayi ngiyacabanga mina bazalwane ukuthi labazalwane kade bebhizi bethutha amanzi labehlaba enyuka besebenza bethwala imigqomo yamanzi mangase kuthi uyababuza ukuthi wenzani angakutshela ukuthi ngifuna uNkulunkulu
Hallelujah. Mawungasubabuze labantu ekade bebhizi la besebenza sithi sisemakhaya silele babe bebhizi la besebenza. Mawungasumbuza umuntu wenzani nine deal yini nobaba Malunga cha angifune baba Malunga mina kodwa ngifuna uNkulunkulu ngoba mawazi ukuthi ukhona wenza izinto zokwenza ukuthi ngoba yena ungumvuzi walabo abamfunayo. Awesilungu athi he is the rewarder of those who diligently seek him. He is the rewarder. Uyaholelana uNkulunkulu njengoba sisebenza abazalwane nosiholela uNkulunkulu. Mhlambe njengoba ngibonga abantu lana izinhlaka ezahlukene zebandla mhlawumbe uhlaka wena okulo ngileqile mhlawumbe angilibonganga no into ayingo baba Malunga ekaNkulunkulu uyena ngomvuzi. Khona abantu abasithandazela singabazi singekho kodwa uNkulunkulu yena ungumvuzi walabo abamfunayo. Hallelujah. Kodwa kokuqala fana ukholwe ukuthi ukhona. Fana ukholwe ukuthi uyaphila. Hallelujah. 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 Ukholwe izwi lakhe. Ukholwe ukuthi ukhona yena uyaphila. Ngiyamthanda uPetru. Uma uPetru ebona uJesu uthi uPetru, Jesu uma kuuwe yisho nami ukuthi angize. Uthi uJesu woza Petru. No uPetru siyayisimhleke kakhulu uPetru. Baba umfundisi ucela. Siyayisimhleke kakhulu sithi wacwila. Kodwa thina mangase kuthiwe mhlambe kunikwa wena kuthiwa nawe awudlaleka ubuPetru ke. Mhlambe wena ngeke uze usithathe ngisho step sokuqala. Awusanibonani bazalwane. Uma uPetru ethola ukuthi uJesu okokuqala wakholwa ukuthi ukhona uJesu nangu. Awusanibonani bazalwane. Number 2 kwakhuluma izwi. Kusho uJesu ethi woza wabamba izwi. Ababona uPetru ehamba babeyitshela ukuthi uhamba phezulu kwamanzi. Kanti uPetru akahambi phezulu kwamanzi kodwa uhamba ezwini. Hallelujah. Uhamba ezwini. Uma uJesu esekhulume amazwi kwakhuluma amazwi agingqika njengocarpet obovu. Awusanibonani bazalwane. Agingqika njengo red carpet amazwi. uPetru wahamba phezulu kwawo. Wahamba phezulu kwamazwi. Ngoba izwi likaNkulunkulu bazane libaluleke kakhulu. Iyona into esiphilisayo. Iyona ngisho ungamuza umuntu eshaya abantu abakhuluma ngezwi noma abantu aba recognize kakhulu izwi likaNkulunkulu. No. At the end of the day we are a word based church. Siyibandla elihamba ngezwi likaNkulunkulu. Sihamba ngezwi bazalwane. Sihamba ngokholwa, sihamba ngezwi, sihamba ngokholwa. Sihamba ngezwi, sihamba ngokholwa. Sihamba ngezwi, sihamba ngokholwa. Sanibonani bazalwane? Sihamba ngezwi, sihamba ngokholwa. Wanyathela uPeter. Wanyathela uPetru. Cha bazalwane. Ungazi utshela ukuthi uPetru mhlambe wathatha izitebe ezimbili. Wasekulahleka ifaith waseyawu cha. I believe mina ukuthi uPetru wahamba impela. Nikhona abazalwane? Ngikholela ukuthi uPetru wahamba nje impela ngoba uma uJesu elapha ya kusho ukuthi uJesu bengekho la eduze kwakhe uPetru bengekho 2 meters 3 meters away bemama kude. Sanibonani bazalwane? Ingakho ethi uma kuuwe yisho nami ngize west wanyathela uPetru wanyathela ehamba phezulu kwezwi. Into eyenza ngibone baba umfundisi ucela ukuthi wahamba ibanga elide uPetru ingoba ngesikhathi ecwila khona lithi uJesu walula isandla nje wambamba. Uma elula isandla nje wambamba kusho ukuthi wayesefikile. Wayesefikile. Kunezinto ezizokuphazamisa sewufikile. Kunezinto ezizokuphazamisa sewufikile. Mase uphila ngokholwa. Awusanibonani bazalwane? Hamba ngokholwa uzufike kuye. Ungaphazanyiswa yilutho ngoba uPetru wacishe wangena emlandweni. Waba umuntu owafika qathatha kuJesu. Kodwa kwasa mhlambe kwaba istep esodwa esamenza wabheka emuva wabuka laba abambukayo abangakholwa. Bazalwane indaba yokholwa afana ukuthi ungafocus kubantu focus kuye. Ngiyacabanga ukuthi naye wafunda ngenye indlela. Wafunda ngenye indlela wayibuka lento. Ingakho mayesefika lapha kuThabitha. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli ababekhona endlini wabakhipha.
ababekhona endlini wathi abaphumele eminyango. Why ngibakhiphele eminyango? Ingoba ifaith enginayo yanele ukuthi lo muntu angavuka, kodwa ukungabaza kwalaba bantu kungaze kuphazamise le faith enginayo. Ungakulinge mntaka baba uhambe nomuntu ongabazayo endleleni. Ungakulinga uhamba ungabaza kwakhe kuzophazamisa wena. Lithi iBhayibheli uma umuntu engaba nokukholo okuncane ongangenhlamvu yesinabi angathi kule ntaba inqukuleka iphose kolwandle izonqukule as long as ukungabaza kungekho. Into eyingozi kakhulu ukungabaza. Hayi bazalwane, into eyingozi kakhulu ukungabaza ngoba ukungabaza ku powerful ngalendlela ukuthi ifaith yakho kuyayigudluza. Wanyathela uPeter, wanyathela waze wafika esigabeni la ukuthi kwathi makufika ukungabaza wacwila, kodwa lithi iBhayibheli uJesu walula isandla wamdotha esehambe kangaka. Wake walibona ikholwa eselihamba ibanga elide ekholweni livele lidlala umuntu nje alikhiphe ekholweni ngento encane nje encane abakhiphe ekholweni ngoba abantu bayakhiphana ekholweni. Ngelinye ilanga kwenye indawo engengize ngisho ngegama kwaye kwakhona omunye umzalwane esasikhonza naye. Lo mzalwane waye umuntu wayenamabhizinisi, amabhizinisi akhe kwahamba aphela. Mayesefika ekholweni amabhizinisi akhe wangasahambi kahle. Sanibonani bazalwane, aphela amabhizinisi wayeseyakhola. Sahamba naye ibanga elide lo mzalwane. Ekhola lo mzalwane ekholwe eyimisele lo mzalwane. One day ngahlala phansi nonkosikazi. Ngathi inkosikazi iyangikhathaza indaba lo mzalwane. Lo mzalwane engathi singake simsize abuyele esimweni angaba kuso. Sanibonani bazalwane, saxoxa nonkosikazi savumelana lo mzalwane asimxhase, simnikeze uxhaso elizomenza ukuthi at least noma engasabuyelanga kuleli yazinga kodwa asondele kuleli yazinga lokubuyela emabhizinisini. Sanibonani bazalwane, saplana kuyiSunday ukuthi sizombiza sikhulume naye simchazele, kanti sibiza umuntu naye uplanile ukuzokhuluma nathi. Sithi umzalwane wathi awuyazi nginodaba, sathi nathi hayi sinodaba, hayi sangena emotweni sahlala emotweni sase sithi hayi ke awuqale ngolwakho udaba. Wathi hayi mina bengizosho ukuthi ngiyavalelisa esontweni. Uyavalelisa esontweni athi baba anginanca nawe anginanca noma umfundisi, kodwa kunomzalwane. Kwakunomzalwane wayekhonza la owenze nje inkanankana emndenini walo baba. Hallelujah. Umzalwane wekhonza la wathi kunomzalwane wathi inkinga yami ukuthi ngisho ngathiwa ngiyaphi lo mzalwane usazolebele emile ekhona. Ngize ngabona asithatha isinqumo sokuthi sishiye ebandleni. Awayesethi nina ke okwenu ngasase ngithi akukho thina besinakho. Sibonga nje lokho kushoyo mawusho njalo kwakuyinkonzo yesidlo futhi ngayilo langa. Kwakuyinkonzo yesidlo wathi ngingaseva yini isidlo before ngihamba. Ngathi makhululeka ngoba ngisiza ngisho kuseveni isidlo. Ngathi ungaseva isidlo ngoba mina nginanca nawe. Inkinga yami ukuthi lo mzalwane kwase kuzi breakthrough yakhe. Siza kuye siphethe breakthrough yakhe, yena uza kithi uphethe reverse gear. Awusanibonani bazalwane, ngoba ifaith yafuneka ukuthi ubekho. Usathana akakufuna uphumelele. Usathana njalo mase uzophumelela ufuna into ezokudonsela emuva. Ngaye ngabuza omunye umzalwane khona la, ngabuza omunye umzalwane komunye ngathi awungidinga usibanibanga ngalo la ngababa umfundisi ucele ngangifuna ukuthi azonikelisa la on a Sunday. Ngithe mangibuza kulo mzalwane wathi hayi kade evalelisa einsukwini. Usathane bazalwane uyakwazi mawusuzothola ibreakthrough, and mawusuzothola yona ufika kulethela ukungabaza uyibuza ukuthi lo mkhumbi engikuwo uyiwo yini. Awusanibonani bazalwane, ngiyacabanga ukuthi ababehamba noJesu ngesikhathi umkhumbi uvunguzela bake bacabanga ukuyiphosa ngaphandle. Hallelujah. That is why uPaul kule yakhe shipwreck wabatshela wathi ngicela kungabi khona oyedwa ozoyiphosa ngaphandle, ngoba lo mkhumbi njengoba
njengoba unjena nje kodwa sizophuma. Hawu sanibonani bazalwane, wathi ngibonisiwe uNkulunkulu, ingelosi kaNkulunkulu ifikile kimi. What if uPaul akezanga kulaba abantu abatshela ukuthi uyibonile yena lento? Yathi uSathane mase kuzi breakthrough yakho uzokwenza lo mzalwane ohlala naye njalo esontweni, uzwe nje kuthi ukuhlebile, enzela ukuthi usuke kwiposition yakho. Remember lithi iBhayibheli ngiyoyala izibusiso, izibusiso ziyonifumana. Izibusiso zinima zikufuna zifike la, zifike izibusiso awusekho, ushayelwa izandla kwenye indawo. Awusanibonani bazalwane? Kanti thina bazalwane sikholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngisho abantu bangahleba ngawe, ngisho bangakubeka amagama, ngisho bangakhuluma ukuthi nokuthi ngawe, kodwa uma uNkulunkulu ekhona uzoveza ukuthi one day kwakuqanjwa amanga ngawe. Ingakho lithi iBhayibheli anothula nina, yena ukhona uzoniphendulela. No bazalwane, ukhona yena anothula nina. Abazalwane abangafuni ukukholwa ukuthi ukhona bafuna ukuyiphendulela bona. Kanti the moment uvula umlomo uyiphendulela, uJesu nawe uyayithulela. Kanti njengamanje lithi iBhayibheli uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyasinxusela. Ngizochallenge wena njengoba nibhizi nixoxa ukuthi inkonzo beyimnandi. Ngithi lesi sinqumo sithathile sokumuva. Uyazi khona umuntu kulezi insuku nje obona ukubaluleka kokuhamba imthandazo, makuthiwa kunomthandazo, abona ukubaluleka kokuhamba nje umthandazo, ungabusashintsha kuleso sinqumo sakho. Khona othatha isinqumo sokuhamba ama-homesele uthi no, kusukela manje angisezolova kuma-homesele, ungabusashintsha kuleso sinqumo sakho. Kukhona othi nje kusukela manje sengiyoba umuntu onikelayo kweshumi, ungabe sashintsha kuleso sinqumo, ungafele Harana. Kukhona othatha isinqumo sokuthi iBible study ngeke isangiputha, siza mntaka baba ungafele Harana, ungafele endaweni. Haleluya. Ukholwa into ezokususa manje sekukhulunyiwe, into ezokuthatha manje ikise la uNkulunkulu afuna khona ukukholwa. Sekukholwa kwakho ke manje. iBhayibheli likhuluma ngokukholwa kwethu bese liphinde likhulume ngokukholwa kaNkulunkulu, ngoba khona isikhathi la esihamba khona ngokukholwa kwakhe, hayi ngisho kwethu ke manje esihamba khona ngokukholwa kwakhe. Mawehla njalo kuleli verse la kumaGalatiya lithi kufanele sazi ukuthi singalenzi ize umusa kaNkulunkulu, singawenzi ize umusa kaNkulunkulu asiphe wona. Akuseyimo ophilayo. Hayi akuseyimo ophilayo. Hayi akuseyimo ophilayo. Lo mzalwane kade ehlupha eqaleni, no, akumina loyo wafa, wabethelwa kanye noKristu. SekuKristu manje ophila kimi. Ake ngini-challenge namhlanje ukuthi koze kushaya u-2026 September 21, 22, 23, 24, 25 kuze kubuye labashumayeli kade beshumayela la. Kusukela manje kuya ngaleso sikhathi kubiza ukuthi faith yakhe ayisebenze. Ayanikho bazalwane, kubiza ukuthi faith yakhe ayisebenze. Ake uma kufika leso sikhathi usikuza ukuthi kwakhulunywa izwi ngonyaka odlula ka2025 ngamuva ngempela, ngoba le ndaba yokumuva kuona amagama esiwashoyo ukuthi siyamuva, fanele simuve ngempela futhi. Fanele simuve ngempela futhi. Fanele simuve ngempela. Ungasali sithi simuve ungamuvi. Muva ngisho kweyikamoya. Mawukade ufunda izwi kaNkulunkulu, ufunda ivesi elilodwa ngosuku, ake udlulele phambili ufunde 2 or more manje, ngoba izwi kaNkulunkulu selikhulunyiwe ukuthi yiba umuntu ogcwele izwi. Yiba umuntu ogcwele izwi. Akuseyimo ophilayo. Lithi iBhayibheli ozayo kuye umele ukuthi akholwe, ngoba yena ungumvuzi walabo abamfunayo. Cela siphakameni simene ngeenyawo. Yena ungumvuzi walabo abamfunayo. Esontweni lokuqala sibuya kwiconference yethu move to another level. Esikholelwa ukuthi be successful ngendlela emangalisayo. Angifuni ukuvala inkonzo. Bazalwane, nginayo into ethi angifuni ukuthi mangifika kuNkulunkulu mase ngibuzwe kuthiwe waye ungabanikezanga abantu ithuba.
Angifune umuntu ozofika phambi kaNkulunkulu athi ithuba bamalunga kanginikanga. Ingakho ngikunikeza ithuba ukuthi mawukhona la uthi angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi. Ngiyafuna uqala uhambo lwami kabusha. Ngiqale kabusha ngamukela uKristu uJesu abe inkosi nomsindisi. Ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona. Mawuthi ngiyamdinga lo Jesu, ngiyamfuna lo Jesu. Jesu ngena enhlizweni yami. Jesu ubusa impilo yami. Phakamisa isandla sakho la ukhona ngithandaze kanye nawe egameni lika Jesu. Phakamisa. Ungasabi. Ungahlala eduze kwabantu kanti bona basiphakamisa. Bona basindiswa, bona basindisiwe. Ungazi uyitshela ukuthi wena niyafana no asifani bazalwane. Owamukela uKristu uJesu nongakazi abamukele asisoze safana. Phakamisa isandla sakho mawukhona. Ngithandaze kanye nawe ekseni. Nasi isandla ngiyasibona lapha emuva. Phakamisa isandla sakho. La ukhona ngithandaze kanye nawe. Phakamisa ungasabi. Phakamisa ungasabi. Ngithandaze kanye nawe ekseni. Wena ophakamisa isandla sakho ngiyacela uzela ngaphambili. Woza ngaphambili. Ube yilula. Akeze mekade ngayilula. Akeze ngimise enkosini. Shayani izandla bazalwane. Oh Jesus. Hey, uza ngaphambili uhlangatshezwa uphelezelwa entourage engaka. Mphindeni ngezandla bazalwane. Cela usho lamazwi emva kwami ibandla simlekele ngicela uphakamisa izandla zakho. Nkosi Jesu. Namhlanje ngiyavuma